ukuthi ngithi uzovela ekhaya ubusuwazi ukuthi udila nomuntu kanjani. Ngoba ngizokutshela manje ukuthi nama-feelings abantu besifazane nabantu besilisa, hhayi ukuthi nginama-feelings abantu besifazane kuphela. Ngazalwa nje ngikanje nami. Angizalwanga mhlawumbe ukuthi ngizojola nabantu besifazane kuphela. Ngathi ngi-bisexual, kusho ukuthi ngithanda abantu besifazane nabesilisa nabo ngiyabathanda. Kodwa bengiqala ngawe ukujola nomuntu wesilisa. So sonke lesikhathi sisijola kule minyaka emibili wena ujola nabantu besifazane. Bengajoli nabo, bengitshela ukuthi ngake ngajola nabo namanje imizwa yabo isakhona kodwa ngibambile ngoba ngijola nawo. Bengifuna ukutshela ukuthi ngifuna ukuthi mangingena kulomshado mase nginayo umuntu mhlawumbe uthola ukuthi ngithola umuntu wesifazane angazi uzofila kanjani noma into engicela kuwena ukuthi ungivumele ukuthi imizwa yami nami ngikwazi ukuyikhiphela ngaphandle. Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Ngiyanamukela kuyona le show ngiphinde nginibingelele nonke babukeli bayo iBlack Life TV Plus. Namhlanje sivakashele udadewethu nakanjani ikhona lento afisa ukuthi ayikhulume nathi. So ke asike simuphe udlebe isikhathi simlalele ukuthi uze ngani. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala usuka khona. Igama lami nguMbali ngwamajola ngisuka ePine Town. Okay. Ngicela ukwazi-ke nje ungilandise ukuthi uzeleni la ekhaya namhlanje. Isizathu esingenze ngezalana ukuthi bengicela abaka-Black Life ukuthi bengilethe ukuze umuntu wami lana uzokwazi ukukhuluma naye ngempilo engiyiphilayo ekade ngaqala ukuyiphila bengisaba ukumtshela ngayo. Okay. Cela uqale utshele mina-ke. Ungasabi ungilandise nje la kuqala khona udaba kuze kufinyelela manje. Isizathu sokuthi ngibe lana ukuthi ngifuna ukutshela umuntu wami ukuthi nginama-feelings for abantu besifazane and leyo nto bengayazi. Manje inkinga usezoyovela ekhaya. Manje bengifuna ukuthi before eyovela ekhaya azi ukuthi ngiphila mpilo ini, yiphi impilo engiyiphilayo. Sikuphi isizathu sokuthi ungamtsheli esakushela ukuthi wena okay nanoma kuthiwa-ke uyabathanda abantu besilisa but unama-feelings futhi abantu besifazane? Yebo, nginama-feelings abantu besifazane nawesilisa nawo futhi anginankinga nabo. Inkinga bengisaba ukumtshela ngoba bezohetheka mhlampe egcine esethi asiye kanti nami bengimthanda. No, ngisho esakushela nje nisaxoxa nje nisazana yini sikuphi isizathu esingemuva esenza ukuthi ungamtsheli? Ngoba benginqena ukuthi nje uzongithatha mhlawumbe ngokuthi mhlawumbe ngizodlala ngaye empilweni ngoba wayengitshela ukuthi u-serious ngami. Oh, okay. So mhlambe yena umuntu onjani nje uma ungichazele yena angimazi ngibone i-personality yakhe nje ngambeka nje umuntu kanjani? Umuntu o-right, unomoya ophansi, u-right nje, umuntu nje ungadeserve ukuthi ezobuhlungu. Kona-ke ngicela ukwazi la kwakwenze njani uzubamba ukuthi okay shuthi ngiyawathanda futhi namantombazane. Yini le eyokuqala eyenzeka ubone ukuthi okay amantombazane angiwabandlululi nawo ngiwathanda ngalolu thando lolu engithanda ngalo le enye gender. Ngizokutshela iqiniso nje namhlanje mina ekukhuleni kwami vele bengithanda abantu besifazane. Abantu besilisa nje bekuwukuthi ngiba nabo ukuthi ngiyayidlalela kodwa ama-feelings ami angempela ukuthi ngithanda abantu besifazane. So lo akuyena umuntu obuthi ufuna ukuyidlalela nje uyidlulele kuyena. Uspecial ngani? Yini le uthanda ngaye? Ungiphethe kahle, uyanginakekela njengoba ngitshela ukuthi uyovela ekhaya kule nyanga ezayo. Okay. Uyovela and angifuna ukuthi mayevela ekhaya usezokwazi sengikuba ukuthi nginama-feelings abantu besifazane ngamtshelanga wasekuqaleni. Ungcono ngimtshele kwamanje ingakho ngize la ukuthi ningisize ngikwazi ukukhuluma naye. Abazali bayazi? Abazali bami bayazi kodwa ubaba akazi. Kwazi uma kuphela. Ufila kanjani uma ngokuthi ubulili buthanda bowu-2? Naye akaphathekile kahle kodwa nje useze wamukela ngoba ngamtshela ngalo le ntombazane engithandana nayo ngoba ngathandana nayo kuqala nginalo ubhuti. Okay.
So, kwazi kwanzima ke. So, mhlambe ekumtsheleni kwakho ngokumazi kwakho angeke yini kuze uthole ukuthi donsa inyawo efuna ukuhlehla yabo kancane kancane engasafuna ukuqhubeka nawe mhlambe ethuswa nje lokho ukuthi hawo lo muntu nginaye ngiright ngenzele yonke into but still ngaphezulu kwalokho uzongitshela ukuthi uthanda obunye ubulili futhi okufana nobakhe. Inkinga angifuni siphile impilo yamanga ngcono ngimtshele kuyimanje nje iqiniso lonke usa-right sa-early. So nanoma kuthiwa kwenzakalani ready for yona? Ready. Okay, thi simlandeke sikwazi ukuthi sikhulumisane naye. Ngiyacela ukuthi nisondezele. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV Plus uhlelo esilibiza ngokuthi uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Ngithunyiwe lapha kwimpanda zama-Afrika ukuthi na kanjani sikhona ispecial soqala ngomhla ka-14 esaba mhla ka-15 angazi ukuthi siyophela nini but sikhona na kanjani. If uthi khona product oyidingayo sixhume ku-062 219 7748. Nango-ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine. Ngiyathemba ukuthi ukukhulumeni kwethu sizogcina siphumile nesixazululo ngingazi ukuthi kuzokwenzakalani but asike sithule nje sibeke udlebe sizothi kuzogcina kuphethe ngani. Sabona njani? Uyaphila? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo sakho nala usuka khona. Igama lami uLunga wakwaMaphumulo ngisuka eMgababa. Okay, uyamazi usesimhleni naye? Yebo ngiyamazi. Okay, mhlawumbe ngabe khona into ehlanganayo phakathi kwenu nomakhelwane noma nama siblings noma mhlawumbe khona uthando liphakathi kwenu kwenzakalani? Umuntu wami. Umuntu wakho? Yazi ngithandani? Ngithanda smile. Okushuthi khona letho. Manje angihlebele la. Mengukuthi nineyinkinga. Niyakwazi kodwa ukuthi nihlale nje phansi nibe nesineke omunye komunye nikhulumisane ngaleyo nto le esuke inganiphethe kahle ngaleso sikhathi nize kugcine seniphumile nje nesixazululo ngale nje ukucabana. Yebo sinazo asinibanazo ukuhilezisana lapha. Kodwa niphume nesombululo. Isisombululo sikhona ngoba asithethisana yena umuntu onomoya okhuphukayo. Nami umuntu nje going ukubekela umoya phansi nje sikhulumisane sixoxe ngendaba. So right nje ngayo ayikho into ofile ngazuthi mhlambe mangasenze nalokho ungabe into ephezulu keke noma right nje enje. Hayi ngiright ngayo. Okay, ikhona mhlambe into ofile ngazuthi awuyazi ngayo mhlambe sekuwayisola ngaphambilini kuyikona uthi akaze zakutshele yona. Noma yini nje noma kuthiwa yini nje. Hayi lutho. Akukho. Hayi. Okay, ubhalile kuhlelo lo lesikulona njengamanje unesifiso sokuthi akhulume nawe. So ngicela nje umuphi isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Ngicela sikhulumisane. Lunga ngoba njengoba ngibizile lana ku-Black Life ngoba bengizokuchazela ngempilo yami ukuthi ekuzalweni kwami ngizalwe ngumuntu kanjani, ngumuntu kanjani nje ngiphila impilo kanjani. Mina ngikhule ngumuntu ozwana namantombazane kakhulu, ohlezi namantombazane, so ngikhule nginama feelings abantu besifazane. Bengithanda abantu besifazane, bengiqala nje ngawo ukuba nomuntu wesilisa empilweni yami. Manje ngoba bekubizile lana, ngibizele ukuthi ngitshele ukuthi njengoba uzovela ekhaya angifuni ukuthi uthole sengekini ukuthi nginama feelings abantu besifazane, kodwa ngifuna uzwe ngami manje nje ukuthi nginama feelings abantu besifazane kodwa nabesilisa bengenawo, kodwa bengiqala ngawo ukuthi ngijole nomuntu wesilisa. Angazi ukuthi ungathini ngalolu daba. Uyamuzwa ngisho? Uyam-understand kodwa? Noma umzwela kude? Into engisho la Lunga ukuthi hayi ukuthi ngiyakujolela njengamanje akekho umuntu engijola naye, kodwa ebengifuna ukutshela khona ukuthi ngikutshele ukuthi ekukhuleni kwami
ngama-feelings abantu besifazane wona khona kumina more than abesilisa. Yilokho kade ngifuna ukutshela khona. Nanokuthi hayi ukuthi ngifuna mhlawumbe ukukhetha noma kanjani, ngifuna ukuthi nje ngithi ngingena kulo mshado ube usulazi iqiniso ngami. Nemizwa yabantu besifazane edlule yami. Angibeki kanjalo, bengikutshela ukuthi nginama-feelings abantu besifazane, ngikhule nginama-feelings abantu besifazane, ngikhona bengisondelene nabo kakhulu ngize ngigcine ngithola wena. Yabo, lento kanjalo. Hayi ukuthi I'm more than awakho. Manje sonke lesikhathi sisazana nangesikhathi sikhuluma ngoba phela mina angiphoqanga ukuthi ujole nami. Ngaza kuwena kahle sakhuluma awukhulumanga indaba yokuthi kunemizwa yabantu besifazane. Bengisaba. Ngingaphethe nenduku ngaleso sikhathi angiphakamisa izwi uma ngikhuluma nawe, angikuzwa manje uyasaba. Kuyabe ngizwisa ubuhlungu, yabo, ubona yona nto kade ngisaba ukuthi uzozwa ubuhlungu, yabo, mhlawumbe ugcina usungishiya, yabo. Manje ufuna kwenzeka yini? Ngifuna ukuthi ngithi uzovela ekhaya ubusuwazi ukuthi udila nomuntu kanjani. Ngoba ngizokutshela manje ukuthi nama-feelings abantu besifazane nabantu besilisa, hayi ukuthi nginama-feelings abantu besifazane kuphela. Ngazalwa nje ngikanje nami. Angizalwanga mhlawumbe ukuthi ngizojola nabantu besifazane kuphela. Ngathi ngi-bisexual, kusho ukuthi ngithanda abantu besifazane nabesilisa nabo ngiyabathanda. Kodwa bengiqala ngawe ukujola nomuntu wesilisa. So sonke lesikhathi sisijola kule minyaka emibili wena ujola nabantu besifazane. Bengajoli nabo, bengitshela ukuthi ngake ngajola nabo, namanje imizwa yabo isakhona, kodwa ngibambile ngoba ngijola nawo. Bengifuna ukutshela ukuthi ngifuna ukuthi uma ngingena kulo mshado, mase nginayo umuntu mhlawumbe uthola ukuthi ngithola umuntu wesifazane, angazi uzofila kanjani, noma into engicela kuwena ukuthi ungivumele ukuthi imizwa yami nami ngikwazi ukuyikhiphela ngaphandle. Ufila kanjani bafo? Kuthekani emqondweni wakho? Ngiyazibonga lengindele vele ibhomu nje liqhuma manje, but silala sikhona manje. Uthekani emqondweni wakho, senhlizweni yakho? Ufila kanjani? Usekwayizwa kodwa into nje before? Siswabe inkinga le ngoba uyangiphinda lokho. Yakuphinda? Ukhona ukuthini? Into kanje yangi. Kanjani? Ngeke ngazwana nomuntu wesifazane eminyakeni edlule ngaphambi ukuthi ngihlangane noMbali. Okay. Wena wangangitshela ukuthi kukhona lokho, but ngabona nje ukuthi khona lento ethatha isikhathi sakhe esimdidisile ekuhambeni kwesikhathi. Waphela uyabona masenijola nomuntu uthi unesikhathi sakho sonke, uyacheckana njalo. Kodwa manje sosuka bena nomngane oseloko njalo lokho behamba bayikhipha kanti kwagcina sekuba yibona boba uthula abayikhipha kuphela, sebehamba bawuthule indawo kanti bekade kuyigroup. So nami ngahambe ngayilandelela lento ngathi ngiyafika ngitshela ukuthi mina umfethu uthi hayi mhlawumbe ngitolela nomunye umfethu. Angithi ngiyafika hayi indawo ngafikelela kuyona abantu besifazane mara kwakuyisimanga sisiwami, kwakuyisimanga. Wamshiya ngaleso sikhathi nahlukaniswe lokho? Yebo. Ngoba phela awazange ukuthi ugwinye ukuthi kwenzakalani ngomuntu othi nawe uthandana naye. Yebo sisami ngoba phela manje kule minyaka masesijola sesijolela ukuthi sibe nabantu sobacela sibalethe emindenini yethu. Manje naye uMbali mangitshela lento ingenza ngicabange kaningi ngokuthi kuzomele nabo sise ekhaya. Yabo
ngoba khona udadewethu iy'ngane zakithi. Oh, mhlawumbe Manje uma umethi kumele ngimvumele, ucela ngimvumele ukuthi yenze lento, what if iqala la ekhaya vele yenzeke wavela usebona enye intombi yena naye kwala ekhaya. Manje kuzomele mina ngibe umsebenzi wami futhi ukuthi angichaze, angi-understandise umndeni. Ngiyakuzwa. So angazi and kwawukuthi angibizelelana angiphathi kahle ngoba angiyena umuntu onodlame obengaze sixabane ngale ndaba. Sibe singakhuluma nje kusho ukuthi-ke gcina ukuthi if asiboni ngaleyo ndlela kube ukuhlukana kwethu mhlawumbe kwanye sibe no-understanding ethize. Mhlambe okay, njengoba uthi kwehlela ngaphambilini, indlela owafila ngayo ngaleso sikhathi ufica uzibonela ngamehlo akho, u-comparison naleyo ukuthi yena awumficanga enomuntu ukusukelile wakutshela ukuthi mina nginama-feelings kanje nama-feelings akanje. So lelo qiniso lokuthi okay-ke ngiya-understand ukuthi awukuphethe kahle ukuthi akubizele la, lokho ngiyamxolisela, but ekuthenini akwazi ukuphumela obala ungakaveli ekhaya kubo, akukho nje okwenzayo umehluko enhlizweni yakho semqondweni wakho ukuthi at least ukwazi ukungitshela before, nakhona angimbambanga nomuntu, angimbambanga nentombazane, ungitshelile nje iqiniso engisukela. So konke lokho mhlambe ngabe kusho ukuthini kuwena? Kona yebo ngiyamthanda kakhulu, ngiyamthanda impela umbala. Okay. Ngiyamthanda impela. Yebo kunesisindo sako ukuthi ungitshelile. Kuyazwakala kona. Kodwa phela le inkinga ezizoba khona inkinga lento engamoshakala ingamoshakala sesidlulile la. Okay. Usabela into engale komshado ezayo. Okay. So akanayo into enginikeza ithemba lokuthi ngeke ize ivukela ekhaya lento, ngeke ize ngibizele inkinga ekhaya emizini kababa ngiyomshiya lapha, ngimshiya ekhaya ngihambe ngiyosebenza mina, kanti ngithi ngilongithumela izinto ekhaya kanti kuphilwa enye impilo ekhaya, ngokuthi ngiyafika ngelinye ilanga ngisenandawo. But before kuyafana, hayi ngoba ngimkhulumele, kuyafana kodwa mekuthiwa unobhuti unosisi, still uma umlobola uzomshiya ekhaya lakho uphinde umshiye nabafweni, kodwa sisuke asimi ukushada noma asimi ukulobola, noma abafethu abami ukulobola ngokuthi basaba ukuthi lo muntu ngizomlobola ngiqede ngimise ekhaya kanti khona abafethu ekhaya kungenzeka into eso nakaso. But yena ukwazile ukuphumela obala akutshele nje early. Ngiyala-understand uvalo lwakho, but ake sikubhekeni nalokhu kwelinye iside futhi nakhona ukuthi mhlawumbe unabo obhuti. Uma ngabe kuthiwa akubona uzalwa nabegcekeni, but omzala I'm sure nabo, omakhelwane I'm sure bakhona aroundini la uhlala ngakhona. Yebo. Ngiya-understand uvalo lwakho, but asicabangeni ngandlela zonke. Mina ngikuphoqa ukuthi ngithande ngenkani nanoma ngabe usekutshelile into ekusindayo, angikuphoqi mina, but ngithi nje akucabangisise, mhlambe nikhulumeni nodwa, ngimshiyeni, mhlambe nikwazi ukuthi nikwazi ukukhulumisana ngingekho mina. Ngizobuya futhi ngesikhathi singakanani. Sisi wami, ngicela uzuza ngikhulumisana naye. Ungamphoqeleli, khulume naye kahle. Ngabe ngicela bandla ukuthi ungivumele lento ekade ngitshela ukuthi ngicela bandla ungamukele ngendlela engiyiyona nami engidalwe ngiyona, hhayi ngokuthi mhlawumbe ngiyakuphoqa, kodwa bengicela ukuthi kusuke ngaphansi enhlizweni yakho ukuthi ungamukeli ngale ndlela engiyiyona. Inkinga yami akusibona ukuthi angifuni ube ngathi ngixwaya abantu abanobulili obuthize. Cha, indaba isekutheni bese nesikhathi sonke sokuthi siyikhulume le nto.
kuyabe ngisaba ukuthi mhlawumbe ungenzeka ungishiye noma ubona omunye umuntu nawe mhlawumbe ugcina usuwenza izinto engekho right. Ngoba phela omunye umuntu okuphi ngoba awukaze kwaba nenkinga ukuthi ngikujolele ngikwenzele ini angaze ngakuphambanisele. Ngiyakwazi lokho kodwa namhlanje and okuwese ungibizela phambi kwamakhamera. Namhlanje Nkosi yami bengifuna ukuthi wazi ukuthi impilo yami imi kanjani, angifuni ukuthi ngiphile impilo yamanga kuze mhlawumbe kufike ekugcineni yabo kuze kufike utheni nje. Ingakho ngize namhlanje la ukuthi sizokhulumisana kahle. Hayi ukuthi kubuwanisa nabantu noma mhlawumbe ngithatha kancane bakulethela hayi ngoba ngifuna silungise izinto wazi nawe ngempilo yami konke ngingabi khona imfihlo. Ngiyakuza. Manje uyavuma noma hayi phela kodwa ngiyacela ukuthi unginikeze isikhathi ukuthi ngicabange nami lento njengoba nawe uthathe isikhathi sakho ukuthi ungitshele. Ngithi kutheni kodwa ngithi nje ukuthi ucela unginikeze isikhathi ngicabange nami ngizobuyela kuwena so bese sikhulume kahle. Alright, ayikho inkinga. Kodwa kuyahlangana. Hayi kuyalunga uthi ucela ukuthi ngimuphe isikhathi ukuthi ayicabangisise kahle nami ngamtshela ukuthi hayi ayikho inkinga. Uright ngalokho. Ayikho inkinga mayisafuna isikhathi ngoba ayikho lula nakuyena lento engitshela namanje. Okay. Ngijaha ukuthi mhlawumbe evume manje noma kube kanjani. Okay, but kwenzakalani enhlizweni yakho? Ucabangani? Ufuna kwenzekeni? Ngika-understand ukuthi usafuna isikhathi but leso sikhathi leso uma esakunikezile sona uthando luzobe saqhubeka kodwa phakathi kwenu abawu-2 noma udinga i-break kuyona yonke into nje mhlambe naye sekumboneni nasekukhulumeni naye nje udinga isikhathi esikanjani? Siswami ngidinga isikhathi sokuthi ngicabanga ngibuyise umqondo kulento engitshela yona ngihlanganise nalento mina bese ngicabangile ukuthi ngiye kubo ngoba phela ekugcineni mina ngiyamthanda Mbumbane. Nawe uyakwazi ngaze ngamenzela phansi. Ukuthi ngithi ngicela ngineze isikhathi akusho ukuthi sekuxatshene. Sizophinda sibuyisane sikhulume mhlambe singangabuyeli lana sizokhulumela lana kodwa isisombululo i-way forward izokhona. Okay, ngiya-understand but ke ngiyabonga kakhulu ukuthi kuthi noma ngabe kuthiwa ubungathandi ukuthi akuveze ebantwini kodwa eqinisweni ukuthi ukwazile ukukhuluma nathi noma kuthiwa awuthandi kangakanani ukukhuluma ngeindaba zakho phambi kwabantu. Ngiya-understand lokho futhi ngixolisile but ukuthi usihloniphile wakhulumisana nathi kusho likhulu. Ngiyabonga kakhulu. Engazuthi ke mawuthola isikhathi sakho mhlambe ngicabanga kahle nifinyelele ekutheni niba right mhlambe ngenzeka kuphume nezinqumo thizeni ukuthi okay noma ngabe kuthiwa ngiyakuvumela ukuthi but hayi ekhaya hayi komakhelwane yabo nje angazi ukuthi uzocabanga ufike kuphi. Angifuni ukuthi ngikunikeze umqondo because akumina fanele acabanga uwena so mhlambe ecabangeni kwakho ngiyathemba ukuthi uzophuma nezinto ezizoba right nakuyena udadewethu but ngiyabonga kakhulu. Muka lapha ekhaya nizibonela nani ukuthi siphethe ngani sifikela njengamanje. Kuningi ke uba4 la uthe mhlambe kungcono ukuthi acabange kunokuthi angakhipha isinqumo manje ngento ayizwe manje. So sizohlonipha ukuthi ucele isikhathi sakhe. Ngiyathemba ukuthi mhlambe mase right uzokwazi ukuthi akhulumisane nodadewethu. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike bese uyashare. Ngiyanthanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.